Ma, Matron. Ungitshela. Yini lengizwayo la endaweni? Le uyenza noShobani. Kodwa ukukubuza kanjani? Ufuna nomntana mphindela. Lutho. Yazi ukuthini ngezwe ngosibhinqa amakhasana la endaweni ukuthi wena kunalomlilo ozama ukuvuthela phakathi kwakho noShobani. Uyakhohlwa ukuthi mina ngineyindlebe namehlo kuyona yonke le ndawo yala eBergville. Yebo ngiyazi ukuthi kodwa angizange umenze lutho uShobani. Nala eclinic bayazi sijwayelene nje. Siphela. Sijwayelene. Yazi ukuthini? Ngicabanga ukuthi uhlakaniphile wena. Uke ume nje uyibheke. Ungicabange noShobani engqondweni yakho. Uyona type kaShobani wena. Ngisho njalo ukuthi nama types. Uyona type kaShobani wena. Awuyona le nhlobo entombazana angayishela ngisho ehlangana nayo. Ngisho noma ngabe kuthiwa khona sekushilo kwena fanele wazi ukuthi hayi ungumfana phela. Mhlambe nawe ufuna ukuyijabulisa kabili kathathu. Uvakala bese kulaqaza lapha. Yiloko kuphela. Khumbula futhi ukuthi wena uyi-receptionist. Futhi ngiyawathuka ama-receptionist. Wena umabhalane wena. Uyabazi laba abadala ababebhala ngepeni ephepheni. Ngoba uyazi nekhompyutha unjalo nje. Mhlawumbe awuthi lento ngeke ngiyibukisise kahle engqondweni yami. Dr. Shobani Mnisi, Steve Biko Hospital. Ngiyakudonsa lapha ezantsi. Umabhalane uzama ukukhuphuka. Hayi. Yabona sithombe ngisibona ngisifuna noma ngisibona. Hlukana nengane yami wena. Ngale kwaloko sokududulana ngeziphongo mina nawe. Sengikhohliwe ukuthi ukukhathazile mina. Asula nina. Uma nisafuna umsebenzi nigijima lapha kosifisa indumbini. Niphethe izinkukhu. Nigijima namabhakede nogeza emfuleni. Kuthi bese nutholele umsebenzi bese nishintsha le clinic yami niyenze udate my family. Wena. Wena ntombazana. Sizwami kancane nje. Hayibo, yini? Selina. Mnikeze izinto zakhe. Yini manje sekwenze njani ke ngawe? Yeah. Sekhona ushukela kuleyo chefisi. Sicela umphathi wakho. Umphathi masinya. Umphathi wakho Joselina, umphathi wakho Nkosi yami. Hey, bakithi abantu abangakhoza umsebenzi. Kapteni. Ndoda yamadoda. Kahle siyasebenzela noma siyadlala kapteni. Uchaza ukuthini ngalokho? Muphi umusa kapteni? Hey. Yazi simatasa lapha sehla senyuka. Sizama ngakho konke okusemandleni ukuthi simthole lo msolo. Kapteni ngiyedwa lapha ngaphandle mina. Ivena ngiyibona ngisha yodwa ngedwa ngigunquza nje ngedwa. Isiren lutho mina ngiphatha impela yayo. Nenzani kapteni? Esikwenzayo kwamanje ukulandela umkhondo. So there's no sense of urgency. Silandela nje umkhondo thina kuphela kapteni. Awukahle ungitshela. Lo muntu bungambophile nje ensukwini khona manje la ubengekho la wamtetelelana. Ngicela ukuqinisekisa ndoda. Sizomthola thina umusa.